Namhlanje sizoncoma ukusebenza kwamaphoyisa. Amaphoyisa ala kwiprovince yaKwaZulu-Natal asebenza ngokuzimisela, njengoba sibona nje sime la kade amaphoyisa lokho eqale ngo-1 ekuseni egijimisana nesigebengu. Lesi sigebengu esilele khona lapha emotweni njengamanje isigebengu kade saziwa kakhulu ukuthi siyi-leader, umholi weqembu elibizwa ama-West Gang. Abafana abancane, una 22 years njengoba elaphana nje, kodwa ngicabanga ukuthi unedumbu ezingaphezu kwa-10 asazibulala yena yedwa. Bese kuba ezinye ke iqembu lakhe elihlangene naso. Khona ke abasinda ke bedutshula bangafa, babuye baphinde bantshontshe nempahla zabantu njalo njalo. Umphakathi waseNanda ubuhlukumezekile kakhulu ngezenzo zabo, so siyajabula kamaphoyisa ukuthi asezafika lesikhathi ukuthi amthole ngebhadi ke. Akakwazanga ukuphila njengoba elele emotweni nje, ngoba uke wazama ukuthi anyasane namaphoyisa wagcina eshonile. Kodwa maningi amacala azokwazi ukuvaleka ngenxa yokutholakala kwakhe. Ngicabanga ukuthi imindeni eminingi izothola ukukhululeka ngokuthi owumbulali wemindeni yabo useze watholakala naye. Sithemba ukuthi nobugebengu ngathi uncipha kancane, kodwa siyazi ukuthi bengasebenzi yedwa. Ningi iqembu lakhe ade sebenza nalo, baningi esisabafuna. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi umuntu makade esebenza eqembini uyethi mangabe kuyena mholi makwalimala kube khona omunye ophakamayo athi hayi sekuyena uthatha over. Nalo-ke uzohamba njenganaye lo, uma ukuthi abakwazi ukuthi bazinikele emaphoyiseni bazovuma izono zabo ukuze bathole isigwebo esibafanele.